Machita. Hamba. Ngikhumbula Machita lesasikora lesangicela ngazo. Kodwa kuthumba umrapper Machita manje. Buva. Kodwa umthumba khona la Machita ngoba ngitshela. Manje thola lenzani? Ekuseni Machita ngiyiwani ngizoyenzani ufika ngemoto phethe ispam lo Machita. Shone phela moto le. Yonga yehlile ndoda ngiyami ukuthi ashona. Sifa yini? Mina ngiyalizinja sami hlupheke as long as I'm alive. Keep your head up because of the same feather my niggas we gon' fly. Yo, kwaze kwabhora namhlanje. Mina athi ngifonela umngani ngimsheke ukuthi uhambe kanjani. Hi friend. Ngiyaphila njani? Ugcina uyile yini lapha? Why? But isikhathi siyahamba bengimele usho ukuthi awukho right emalini bengingakunikeza uhambe. Cause isikhathi siyahamba. Ngelinto zakho ziyadelay angeke kuzogcina ingalunganga. Ngoba ulokhu postpone. Noma kusasa uplan ukwenza njani? Okay, ngizokwenza i-cash send then ubuye ekuseni ne. Ayibo. Ubaba wakho kephi? Naye ugcine engakwazanga ukuhamba eye Home Affairs. Why? But uyabona ukuthi niyadelay. Delay nje isidingo. Noma nomngani kusasa sihambe siyenze shopping then bese Home Affairs. I'll pay. Ngizokhokhela. Hayi bro, ngingane zafonela kangaka. Cela ubambe kancane mngani. Hello? Njani? Ngiyaphila Ngiyaphila nami. nami ngiyaphila ngeke. Sisacela sethu xolisa ngale zinto lezizo. Mina phela ngicela ngihambe kahle wena. Ngihambe kahle. Alright, sekubuza ngakhona ukubona namhlanje. Hayibo. Usho ukuthi wena sonke lesikhathi awuzi ukuthi awukhuluma nale ntombi yakho. Ukhuluma noma wakhe. Cha ama-holiday ngachaza ukubona kanjani. No, asikho isidingo sokuchaza. Ayikho into enichaza, ayikho into exoxisayo la. Ayikho into ezolokhu enijustify. Nawe sithabela wakho uyangidinda kusasa ngiyamahambisa ubuyela emakhaya. Ngoba phela ngeke ngizosanganiswa yinina la. Saseniyahamba ubuyela emakhaya ngoba phela uzongisanganela. Ngithembe nakangaka. Bazongiphaxa usithabile manje. Awuthi ngithatha ifoni ngifonela ugogo wakhe ngimtshela ukuthi uyabuya kusasa ngibhacela amasakana akho ubuyele emakhaya. Wema. Usithabile ngiyambuyisa kusasa, usithabile ibhizinisi labafana lokishini. Angeke ngikwazi ngiyambuyisa kusasa uyabuya lapho ngeke. Abafana sebeyadelela nisibakhombile. Impela futhi kumele baqonde isikhathele abafana la. Yabo. Mesiqale ngayo omncane bese sifundise umntwana isikole. Siyabona baba. Badelela. Konke kuvule bani. Sithini? Ayikho lento yakho. Kanjani manje? Ayikho.
Isikhwama sami senzani? Sithi ngeke ngikwazi ukubuyela le emakhaya. Emakhaya ngobani manje ma? No, wena la into yokuhlinguzela abafana. Noma abafana bani? Angifuni nike emakhaya. Ubani uBoyo? Uba lo? Mazi. No, yazini. Makodwa phela ukwazi ukuthi into ezayo. Ngihambele. Makodwa ngifuna angifuni nike emakhaya ngiyacela. Wena namhlanje awulala kwaba, awulala kwami namhlanje ngidinga le emakhaya. Ngiyacela. Noma ngithatha uzobona uzolala kuye uBoyo, but angidingi la kwami namhlanje. Makodwa ngiyacela. Ngiyacela. Ayikho into ecelayo. Hamba khona uBoyo, angithi ngifundana. Angeke sihlale sobabili, omama babili emzini owodwa. Ngiyacela. Kumele Ngiyaqoqa, ngiyacela, ngiyaxolisa. Tuan. Walinda. Abafethu vele bangijaha lapho bephethe ibhanki baba. No, ngithunjile. Ntwana yazini. Vele sambe ntwana la ngeke. Vele sathi khoma sambe ntwana ngeke. Hey. Hello. Hello. Njani? Njani? Ngiyaphila mfethu. Ngifuna ukuthi ngisakwazi ukubona. Ngoba manje Mfethu kuningi. Mfethu ngajaha lana abantu bephethe ibhamu. Futhi ngiyacabanga ukuhamba la. hayi nonamanga. Serious mfethu ngisakwazi ukubonana. Kanjani manje futhi ekubeni nje siqala ukuthandana izolo. Okwenzekile kwenzekile mfethu ngisakwazi ukubonana. Kepha right wena kodwa. Ya right wena kodwa ngisakwazi ukubonana. Yo, kuzona buhlungu lokho. Kepha uzobe ubuye nini? Anginaso isiqiniseko kodwa ngitshela. Okay, sisazokhuluma ukuthi Ya sazokhuluma. uhambe kahle. Ya nawusebenza mama. Ngiyabona. Angazi yo uma. Okay. Okay.